namhlanje kuthiwa kufakwa ivote of no confidence. Sometime kanguxelelwa noxelelwa ni ku national. Sesihamba naba ngoku. Phinde ngumnyimeni fonelo ngobusuku. Hayi sigqibe ngolhlobo. Nakufuneka sixoxe. Ukubusa ngokubambisana kubukeka kudonsa kanzima kweminye imikhandlu yaseNingizimu Afrika. Kulezi nyanga ezidlule kubonakale omasipala abaningi ababusa ngokubambisana bepheka bethulula abaqokwe njengemeya emkhandlwini ehlukene. Ethula inkulumo kulomhlangano, umholi weqembu I-Udm uthi kumele kusungulwe imithetho ezolawula uhulumeni wokubusa ngokubambisana. Ezi coalition uzezibe ngcono mazibe ne-regulations. Makube kwi-regulated guide noba i-government gazette. Uqhuba uthi amaqembu ombusazwe akuleli engakwazi ukungenela ukhetho ngaphansi kwenhlangano eyodwa ngaleko kulahlekelwa amagama awo njengoba kwenzeka kwamanye amazwe. Masenzeni a stronger alternative xa siya kwi-elections. Zibonile lento izikhona nako Kenya nakwezinye countries. Umuntu uya e-UDM aye ADA aye EFF but phansi komnqubo othile. Uvumile ke ukuthi i-UDM ithe ukulahlekelwa amavoti ngokhetho lwedlule kanti ke leyo yinto izithunywa okumele zidingide kabanzi ngayo.